46. Uma sesitholile sithi amen. Bali mhlobo wami le yani sencenga nawe hayi siyiphusha sokuthunza ukutshela mase selithi cela usize. Amen. Seshilo sathi amen. Hey. Amen. Sepasike ngempela. Amen. Yeah. Ngibona isizotha sini. Hallelujah. Amen. Uyidlale kanjalo nje unganyuki ungehli. Unganyuki ungehli nje. Iright njalo. Elimnandizwe. Azi ngibusiswa yilezwe ngizomfunda. Izwi babugombi limnandi okudlula intshumayelo. Angiphinde futhi. Izwi limnandi okudlulani intshumayelo. Ungajahi uyibambe intshumayelweni. Ibambe nje ifundwa nje. Yabo ifundwa nje uzoba umnandi bayo nje. Ifundwa nje. Verse 46. Kepha abanye babo baya kubaFarisi babatshela abekwenzile uJesu. Ngalokho abapristi abakhulu nabaFarisi base bemema umphakathi bathi, siya kwenza njani na? Lo muntu wenza izibonakaliso eziningi. Uma simnyeka njalo bazokukholwa nguye bonke. AmaRoma ayokufika asamuka indawo nesizwe. Kepha othile wabo uKefas engumpristi omkhulu walowo nyaka wathi kubo, anaze lutho nina. Angiqondi futhi ukuthi kunilungele ukuba umuntu oyedwa afele abantu, isizwe sonke singabhubhi. Lokho kakakushongo ngokwakhe, kodwa engumpristi omkhulu walowo nyaka waprofeta ukuba uJesu wayezokufa ngenxa yesizwe. Kungenxa yesizwe kuphela, kepha ukuba abuthele ndawonye abantwana bakaNkulunkulu abahlazekileyo babe munye. Kusukela kulolo suku baceba ukuba bambulale. Singavala amaBhayibheli ethu. Ngivumeleni namhlanje ezisikuyi pre-Easter service yethu yanamhlanje mama uMdluli, ngiyakubingelela prophet. Ngivumeleni namhlanje sikuyi pre-Easter service. Umsebenzi wami engunikiwe umfundisi uMchunu nenomama ukuthi sisuke nje noJesu sambe naye kancane. Uma samba naye kancane ngifike ngimshiye uma bembethela. Uma ngimshiya ngenkathi sebembethela kuyobe sekusukuma abanye
bezomemeza ukuthi uJesu wathini ngenkathi esesiphambanweni. Umsebenzi wami wanamhlanje ukusuka naye lapho eshiwe khona umpostoli uSambo. Umpostoli uSambo uthatha uJesu umusa bayodla naye isidlo senkosi. Ngivumele umpostoli uSambo ngemvumo yakho ngizocela ukungena lapho kodwa ngizongena u2 minutes kuphela because kune point engifunayo ukulisebenzisa ezisamba. La esifunda khona namhlanje sifunda istory esijwayelekile mfundisi uMshengu. Le story sijwayelekile kuthiwa uJesu wayezwana noLazaro. Uma ezwana noLazaro umpostoli uShusha lithi iBhayibheli wabe esefa uLazaro. Lithi iBhayibheli ngenkathi esefile uLazaro uJesu uyafika insuku sezu4. Lithi iBhayibheli wabe sebuza ukuthi nimbekephi na. Lithi iBhayibheli ngenkathi kwenzeka yonke leyo nto lithi iBhayibheli amaJuda amaningi ayekhona boka Lazaro ukuba azokhalisa uMaria benoMartha. Ngamanye amazwi thina sonke sikhulele emakhaya ngicabanga ukuthi siya understanda ukuthi bekushoniwe kufiwe omakhelwane bayafika bagcwale kuleyo ndawo. Lithi ke iBhayibheli babusengwayo kwakugcwele amaJuda ngoba boLazaro kuyatholakala ukuthi umfundisi omkhulu kwakuwumndeni owophila nemindeni eminingi futhi owawuthandwa amaJuda. Ngakho ke uma kufiwe khona kwakulula ukuthi amaJuda afike kugcwale khona ukuba bazokhaliswa. Lithi iBhayibheli uJesu uyafika khona ufika kugcwele amaJuda. Uma kugcwele amaJuda lithi iBhayibheli mfundisi uMshengu uJesu wabe sevusa uLazaro. Uma evusa uLazaro umvusa kugcwele amaJuda. Lithi iBhayibheli uJesu wabe sembiza wathi Lazarus wathi phuma. Lithi iBhayibheli uLazaro wabe sephuma. Lithi iBhayibheli amaJuda amaningi ayekhona la abesekholwa uJesu. Lithi iBhayibheli kodwa amanye awakholwanga. Lithi iBhayibheli lawa angakholwanga mfundisi uSambo lithi iBhayibheli lawo maJuda ahamba aya kuba priesti abakhulu nakubafarisi. Lithi iBhayibheli babatshela laba bangakholwanga batshela abapriesti batshela nabafarisi ukuthi uJesu uLazaro usefike wamvusa uLazaro. Uthe esemvusile uLazaro salahlekelwa amaJuda akade ekholwa yenye into kodwa lamaJuda manje asekholwa uJesu. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi owayengumpriesti kwakuAnase. Lithi iBhayibheli ngakusasa uAnase wabe sebiza umphakathi wabiza imeeting ye-community. Lithi iBhayibheli emeetingini wabe sebuza uAnase babuzana namanye amaJuda ukuthi sizokwenza njani ngoJesu ngoba bonke manje abantu baphendukela kuye sizoyithini indaba yakhe ngoba nabantu ekade sibathembile ukuthi ngeke bamlandele sebeyaqala manje bayamlandela. Kuthiwa kwahlalwa kwaba nemeeting kwaxoxwa ukuthi sizomenze njani uJesu ngoba bonke abantu manje bayamlandela. Lithi iBhayibheli ezibese confused kanjalo umfundisi uShusha lithi iBhayibheli wabe sesukuma yena futhi kulokho nje Caiphas. Lithi iBhayibheli wabanika isiyalo esithi aniqondi yini futhi anazi yini ukuthi kumlungele umuntu oyedwa ukuba afe ngenxa yesizwe. Asikwazi ukulahlekelwa abantu bonke ngomuntu oyi-1. Ngamanye amazwi usebanika isiluleko sokuthi asisacrifice uJesu mase thina abantu bonke bebangathini. Ngamanye amazwi ukuze uma sisacrifice ngoJesu umfundisi usengwayo abantu angeke basilahlekele
kodwa uma simgcina ephila bonke abantu bazokholwa uye mase thina silahlekelwa abantu. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi lelo lizwi kwaba yizwi elinamandla emphakathini. Lithi iBhayibheli umkhosi wePhasika wawususondele ngenkathi kuba khona le meeting. Kungani ngiqale lana mfundisi omkhulu? Ingoba ngifuna ukuqala ekuthenini icala likaJesu uzungulalo lwakhiwe okaLazaro. Icala likaJesu uzungulalo lususwa ukuthi uJesu avuse uLazaro. Ngenkathi uJesu evusa uLazaro, amaJuda amaningi ashiya izinto zabo balandela uJesu. Mase ngakusasa kwaba nemeeting. Uma kuba nemeeting ngakusasa lithi iBhayibheli babe sebevumelana ukuthi asacrifice ngoJesu ukuze sizogcina abantu bonke bengathini. Ngoba uma simgcina phila udangerous kuthina, sizogcina sabaholi, sizogcina sama-leaders, kodwa abantu esibalidayo bengasekho sebelandela yena. Lithi iBhayibheli bavumelana ukuthi asibulale uJesu. Lithi ke iBhayibheli umkhosi wePhasika wawususondele. Kunganika umbhali umfundisi umdluli asitshela ukuthi umkhosi wePhasika wawususondele. Ingakho ke prince uma kuthiwa umkhosi wePhasika wawususondele, emva kwaleya meeting eyabakhona bonke abantu baya emkhosini wePhasika. AmaJuda ayesemnikiwe i-instruction yokuthi ombonile uJesu akositshela ukuthi unganaphi. Lithi iBhayibheli babebuzana bodwa mamsengwayo ukuthi ngabe uJesu iPhasika uzolidlelaphi. Because number one, babemlindile ukuthi afike emkhosini wePhasika ukuze azothi uma efika emkhosini wePhasika bambulale. Lithi iBhayibheli uJesu wavele wanga-attenda umkhosi wePhasika wabo. Lithi iBhayibheli watshela abafundi bakhe, lithi iBhayibheli watshela abafundi wathi hambani niye emzini othile. Uma nifika emzini othile nifike ningilungisele khona isidlo senkosi. uJesu udla isidlo senkosi la, kodwa ulindiwe laphaya. Uma bemlindile lapha bafuna ukumbulala, kodwa wavele wathatha abafundi bakhe waya nabo e-upper room. Lithi iBhayibheli kulokhu nje lusengwayo, lithi iBhayibheli wafika e-upper room, itafula mfundisi umshengu selidekiwe. Mfundisi umkhulu kuthiwa konke ukudla kwePhasika kwakukhona. Lithi iBhayibheli uJesu wahlala nabafundi bakhe. Number one, ngifuna siqale lapho ukuthi kungani uJesu adla iPhasika. Number one, uJesu ubengeke afe iPhasika engadlanga. uJesu bengeke afe engayidlanga iHoly Communion. Ngithatha philoko lithi iBhayibheli umufunda kwiGarden of Eden ukufa bekuhlale kukhona njalo, kodwa ukufa kwakungekho activated kubantu ngesimo sokuthi abantu babengonanga ngelanga uAdam noEva abadlangalo isithelo kwangamele basidle. Ukufa kwaba activated empilweni yabo, ingakho ke bafa. Nawo inkinga babusengwa esibhekene nayo la ile yokuthi uJesu akazalwanga ngantando yandoda nanyama, kodwa uyinzalo kaNkulunkulu azalela yona ngegazi lakhe. Lokho kusitshela ukuthini mfundisi omkhulu? Kusitshela ukuthi emzimbeni kaJesu isono sasingekho. Uma isono singekho emzimbeni kaJesu, therefore ithuna lalingekho activated empilweni kaJesu. Yayingekho into eyayingabulala uJesu, cause enyameni yakhe wayengenasono, kodwa into eyenza ukuthi ithuna libe activated kumuntu. Umuntu kubizwa ukuthi ibone na uJesu for 33 years akanasono, for 33 years asikho isono asakasenza. Lithi iBhayibheli ngobusuku akhashelwa ngabo wathatha abafundi bakhe waya nabo e-upper room.
lesi sinkwa akusesona nje isinkwa kodwa lona umzimba wami. Lithi iBhayibheli wathatha isitsha esasinewayini wasibusisa wathi akuselona nje iwayini, wathi kodwa sekuyigazi lami leli lesivumelwano esisha. Wenzani uJesu lapho mfundisi uShusha? Number 1, uJesu wenza lento ebizwa nge-interpenetration, lapho nisuke ni-exchange khona ngama-characters. Ngenkathi athatha umzimba wakhe ebanika abafundi, wayenika abafundi ubungcwele bakhe, mase yena athathe ukona kwabafundi. Ngamanye amazwi waphinde wathatha igazi walinika abafundi bakhe. Ngamanye amazwi e-upper room kwakuyoshintshwana ngama-character. E-upper room umuntu owangena isoni waphuma engesesona isoni. E-upper room umuntu owangena engcwele uJesu waphuma engasekho ngcwele. Ingakho umbhali athi yena wenziwa isono ukuze thina sonke senziwe ukulunga ngaye. Indaba yami lapho, why uJesu laphayana? Prince, number 1, bayo-exchange ngama-characters. Esibe exchange ngama-characters kwenzekelani lokho? Ukuze uma be-exchange ngama-characters, ukuze ithuna lizoqala libe activated empilweni yakhe uJesu. Because uJesu kuba kayanga kwi-Holy Communion akekho engambulala. uJesu kuba kayanga kwi-Holy Communion isiphambano sasingeke simbulala. uJesu kufa wakuvuma, uJesu kufa wak-accepta. uJesu akavelanga wafa nje, uJesu akabulalwanga amasosha, kodwa ukufa wak-accepta. Wasuka ezulwini azi ukuthi uyofa emhlabeni. Lithi iBhayibheli, cela mhlale phansi. Lithi iBhayibheli kusenjalo. Lithi iBhayibheli kusenjalo. Mekade uphaka isidlo senkosi. Lithi iBhayibheli lekufunde khona umfundisi uSambu. Lithi iBhayibheli baphuma ngehubo lentokozo emva kokuba badle isidlo senkosi. Baphuma ngehubo lentokozo. Mfundisi umkhulu sitshelwa ingoma ababeyicula, kodwa sikwaziyo ukuthi esibeyicula le ngoma babeyicula bethokoza. Asitshelwa lela hubo ababelihlabelela, kodwa esibeyicula babeyicula bethokoza. Lithi iBhayibheli, ungabusamuva uyangiphazamisa manje, uyangiphazamisa ungabusamuva. Lithi iBhayibheli kusenjalo esehamba ngehubo lentokozo ngilinde wena babusuke. Lithi iBhayibheli esehamba ngehubo lentokozo waya straight eGetsemane. Lithi iBhayibheli uthemba afika eGetsemane. Lithi iBhayibheli wafika waphonsa itshe. Lithi iBhayibheli waphonsa itshe wahamba mfundisi uSengwayo wafika wathandaza. Lithi iBhayibheli wathandaza i-hour lokuqala. Lithi iBhayibheli wabuyela kubafundi bakhe wabafica belele, wathi beningelinde yini ihora libe linye. Lithi iBhayibheli wasuka wabuyela wayothandaza. Lithi iBhayibheli esethandaza mamsengwayo, lithi iBhayibheli kwabonakala ingelosi yehla imqinisa. Namhlanje ngiyamemezela kunengelosi ezingabonakali emasontweni, kunengelosi ezingabonakali ezindlini, kodwa kunengelosi ezibonakala ezintabeni, ezibonakala emahlane. Njengoba sisetawa namhlanje kunengelosi lana akade singeke siyithole emakhaya, akade ngeke siyithole endlini, kodwa ingelosi zezintaba. Lithi iBhayibheli yafike yambamba yamqinisa. Lithi iBhayibheli wabuyela kubo wathi ngisalele namanje, wathi vukani ongikhaphelayo usesondele. Lithi iBhayibheli bavuka. Lithi iBhayibheli bavuka ongikhaphelayo usesondele.
usesondele namasosha. Lithi iBhayibheli amanye amavangeli lithi uJesu wabuza wathi nifuna bani? Baphendula bathi uJesu waseNazaretha wathi nginguye. Lithi iBhayibheli wathi beqeda ukuthi nginguye. Lithi iBhayibheli bashayeka phansi. Lithi iBhayibheli esibeshayeka phansi shilo umfundisi uSambo lithi wawakhuza amandla, wawabamba amandla akhe. Ilapho-ke indaba yami mfundisi uMshengu sekuhlala phansi umesuka eGetsemane. Lithi iBhayibheli wahamba. Lithi iBhayibheli uma bemthatha eGetsemane wahamba uJesu useyokula-ke manje amacala, because namhlanje ngifuna senza ama-stations awu-5 eqala, mase senza ama-stations awu-14 endlela yesiphambano. Icala selimlahlile. Lithi iBhayibheli uthe uma icala limlahla uJesu, number 1 uJesu bamthatha bamusa manje ku-Anasi. Ku-Anasi lithi iBhayibheli uyokula amacala. Lithi iBhayibheli ezihamba, lithi iBhayibheli wayekhona naye uPeter eloke emlandela. Lithi iBhayibheli wathi umengena endlini ka-Anasi kuthiwa kwakunentombazane eyayihlala ngasesangweni. Kuthiwa le ntombazane eyayihlala ngasesangweni yathi nawe ubuhamba naye uJesu. Lithi iBhayibheli wathi uPeter hayi angimazi. Lithi iBhayibheli yaphinda le ntombazane yathi nendlela okhuluma ngayo ifakazela ukuthi ubuhamba naye, sihamba naye size sikhulumise okwakhe, sihamba naye size simufuze noma sithuli kube nezimpawu ezifakazela yena. Lithi iBhayibheli le ntombazane yathi hayi ubuhamba naye. Lithi iBhayibheli wathi hayi mfundisi omkhulu kuthi uPeter lapho bamshusha wayengahambi yedwa, kuthi bakhonenye futhi umfundi ayahamba naye. Asimtshela igama lalo mfundi babusengwayo, kuthiwa kodwa lo mfundi wayazana no-Anasi. Ingakho uPeter wasala emagcekeni, kodwa lo mfundi wangena naye ku-Anasi, wangena ezobuzwa ngoJesu. Uma uJesu afika before u-Anasi usembuzake babukhumbi, u-Anasi ubuza uJesu uyamquestiona icala lakhe leli. Number 1 iquestion amfaka yona uthi siyini isifundiso sakho nesabafundi bakho. Useyaphendula uJesu uthi mina konke ngikufundisile, ngikufundise kubona bonke abantu, ngikufundisa obala. Usathi ngakho uza abantu ukuthi siyini isifundiso sami. Lithi iBhayibheli wabesethola u-Anasi ukuthi akanayo i-evidence engenza ukuthi uJesu alahlwe, akanayo into ephathekayo engenza ukuthi uJesu ayobethelwa. Lithi iBhayibheli u-Anasi wabona. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi umfundisi uShusha u-Anasi wayengaseyena umpristi omkhulu. Kuthi wasuka uJesu ku-station number 1 before u-Anasi waya ku-station number 2 weqala. Useya uKhayifasi-ke manje. uKhayifasi uyena owayengumpristi omkhulu wangaleso sikhathi. Lithi iBhayibheli lo-Khayifasi wafika wamquestiona. Lithi iBhayibheli uthi amemquestiona uKhayifasi, number 1 umbuzo ambuza wona uthi wena ngabe unguKristu yini, indodana kaNkulunkulu ophilayo? Lithi iBhayibheli waphendula uJesu wathi usho khona, wathi yebo, wathi kunjalo. Lithi iBhayibheli wacikeka uKhayifasi wathi nisafunelani omunye ubufakazi, ngoba lokho akushoyo kukodwa ku-enough ukuthi angafa ngakho. Lithi iBhayibheli wakhumula izingubo zakhe waziklabhula. Lithi iBhayibheli ababenaye uKhayifasi, lithi iBhayibheli bamvala amehlo uJesu bamshaya
wathi siprofethe Kristu ukuthi ubani okushayile. Lithi iBhayibheli bakhuluma wonke amazwi kodwa nakuba sebemkhweshinile kunjalo lokho kwakungekho enough ukuthi uJesu angabethelwa ngakho. Lithi iBhayibheli wasuka lapho uJesu. Lithi iBhayibheli wasuka kuKhayifaseke manje babusengwayo usehamba uJesu. Lithi iBhayibheli uya kuPilato okokuqala. Lithi iBhayibheli uthanda afika umfundisi uShusha before uPilato. Lithi iBhayibheli baba washo njalo uJesu. Lithi iBhayibheli uPilato wezwa ukuthi uJesu no owesifunda oweregion kaHerodi. Lithi iBhayibheli wamdlulisa uPilato wasuka kuyena wamhambisa ukuba yoshushiswa manje uHerodi. Ustation number 4 loyo because ustation number 1 waqala likaJesu uJesu uphambi kukaAnese. Ustation number 2 uJesu uphambi kukaKhayifase. Ustation number 3 uJesu uphambi kukaPilato akamquestion kodwa uPilato kokuqala. Ustation number 4 waqala likaJesu uJesu yasuka kuPilato uya kuHerodi. Lithi iBhayibheli uthembefika kuHerodi. Lithi iBhayibheli uHerodi wambona esekude. Lithi iBhayibheli wajabula uHerodi ngoba kwasekudala ezwa ngezimanga uJesu azenzayo wayaqala ukumbona. Lithi iBhayibheli uHerodi wakweshina uJesu kodwa uJesu akaphendulanga lutho phambi kukaHerodi. Lithi iBhayibheli utheseqedile uHerodi ukumquestion uJesu. Lithi iBhayibheli uHerodi wambuyisela kuye uPilato. Lithi iBhayibheli uthembefika kuPilato wakhuluma namazwi uPilato wathi uJesu sehloliwe. Number 1 into kumele si-understand iwundlu ukuze lihlatshwe kwabizwa ukuthi lihlolwe libonakala ukuthi alinaso yini isinqi. Ngamanye amazwi uJesu ezehamba wonke lamacala wayehamba ehlolwa ukuthi ufanele yini ukuhlatshwa akanaso yini isono esingamenza ukuthi angahlatshwa because imvu yayingahlatshwa umile sono esithile. Ingakho before ahlatshwe athi uPilato ngizonika yena kodwa ngizoshaya istamp sokuthi angifumani cala kuye. Ngamanye amazwi uyaqualifya ukuthi abe yimvu ezohlatshwa ngoba yena akanasono. Uyahlolwa uhlala thengeza umfundisi omkhulu umpristi omdala noma omkhulu uma ezohlaba imvu wayehlola kuqala. Hamba uyahlolwa before Anasu uyahlola ushaya istempu angifumani cala. Before uKhayifasi uyahlola ushaya istempu angifumani cala. Before uPilato yamhlola kokuqala ushaya istempu angifumani cala. Uyasuka uya kuHerodi uHerodi uyamhlola ushaya istempu angifumani cala. Uyasuka kuHerodi ubiyela kuPilato. Lithi iPilato ke manje babusengwayo istempu azoshaya usezoshaya sokugcina-ke manje. Lithi iBhayibheli uthanda kade ukushaya istempu sokugcina wathi ngiletheleni indishi enamanzi ukuba ngigeze izandla-ke manje. Lithi iBhayibheli wathi wamemeza wathi angifumani cala wageza izandla zakhe. Ngiyamemezela ukuthi owethu uNkulunkulu akanacala. Owethu uNkulunkulu uhlukile kunabanye uNkulunkulu. Angekho umbhali wamaHebheru athi usifanele umpristi onjalo. Angithi samashaya nje istempu
owethukile owathi kuyisono asikho wafa ukufa kokuzikhethela. Okhethayo ukufa aphakamisa isandla, singamthola pho nje. Yabo njengoba bahlangane namhlanje ethawu, ingoba wavuma ukufa, ukuba kalivumanga ingcwabo, ukuba kasivumanga isiphambano. Ngaba yikho into ebizwa ngethawa, ngaba yikho into ebizwa ngomfundisi usengwayo, ngaba kekho umuntu obizwa ngomfundisi ushezi, kodwa zonke lezi zinto zibonayo zazalwa eKalvari. Station number 5 wakhona sasithandaza prince. Ufika ukhatha isandla. Fundisa umkhulu uthi icala lika Jesu liphela lapho mama umkhulu. Linoma stations awu5. Icala lika Jesu liphela lapho. Fundisa ushila liphela ngenkathi uPilato ekhatha isandla. Kodwa lapha yakaPilato babusanga kwenzeka into eziwu2. Kwenzeka icala at the same time kuqala lento ebizwa ngokuthi Via Dolorosa, indlela yobuhlungu, a way of suffering. Iqala lapho uma egeza isandla. Endlini kaPilato so2 izinto ezenzakalayo. Endlini kaPilato kuphela icala likaJesu. Number 2, kuqala indlela yesiphambano. But before kuqala indlela yesiphambano, mfundisi umshengu uthi uPilato angitholi lutho, uthi angitholi icala. Uyababuza lithi iBhayibheli kanye ngonyaka kwakhishwa isono esodwa. Lithi iBhayibheli uyababuza ukuthi ngimkhululele bani? Ngimkhululele uJesu yini noma ngilikhululele uBaraba? Lithi iBhayibheli wathi bebuyela kubantu, abantu bamemeza bathi khulula uBaraba, bathi khulula uBaraba. Ungakhohlwa uBaraba wayerape abantu, uBaraba wayeyisigebengu, enza zonke izinto. Kwakhululwa isigebengu, kwaboshwa imvana kaNkulunkulu. Kanti siyaqala i-assignment yomsindisi wethu ukuthi bonke ababoshiwe abakhululeke. Waqala wakhululwa uBaraba, waboshwa uJesu. uJesu mafika ababoshiwe bayakhululeka. uJesu mafika izoni ziyathathelelwa. uJesu mafika abanamacala ayasulwa. Babuza mfundisi umshengu ukuthi ngikhulula ba? Lithi iBhayibheli bamemeza bathi khulula uBaraba, khulula uBaraba. Lithi iBhayibheli uJesu wabuza, uPilato wabuza ukuthi pho Jesu ngimenzeni? Lithi iBhayibheli bamemeza bathi mbethele, bathi mbethele. Oh, akalungu number 1 sengizomdedela. Lithi iBhayibheli bamemeza bathi mbethele.
water. Station number 1 wafaya Dolorosa uJesu ulahlwa igala. Number 1 angithazela mama umhluphi fasingena kwivaya Dolorosa. Isiphambano sibaluleke ngani? Isiphambano number 1 nevaya Dolorosa indlela yesiphambano. Ivaya Dolorosa babusengwayo i-reflection yokuthi isono simenzani umuntu. Ngamanye amazwi ezilimlahla igala sesizobona manje ukuthi isono kwakumele thina sisenzeni, kodwa isono leyo nto sangayenza kuthina kodwa sayenza kuJesu. Lithi iBhayibheli ku-station number 1 ulahlwa igala. Mfundisi ushutha lithi iBhayibheli uma limlahla igala kuthiwa bamkhumula izingubo zakhe babusana ayagqokile. Mfundisi umdlule kuthiwa bamfaka ingubo esulubende noma ezired. Lithi iBhayibheli bamfaka umkhele wameva. Lithi iBhayibheli bamnika induku le ephathwa amakhosi. Ngamanye amazwi usegqoka ingubo yobukhosi, usafaka umkhele njengamakhosi, usaphatha induku njengenkosi. Kodwa bona bakwenza lokhu bazitshela ukuthi bakwenza kuPopayi, kanti lo bhalayo athi izwi kwababhubhayo athi lingubula, athi kodwa thina asisindiswayo athi lingamandla, athi lingamandla, athi lingamandla. Bakwenza lokhu basitshela ukuthi bayamaketha babusama sekuyibhisti. Ngamanye amazwi washaywa waluza iform. Ingakho-ke mephuma ezitholele isiphambano sakhe sesibhaliwe phezulu sithi lo inkosi yamaJuda. Ngamanye amazwi nanoma ungeke usakwazi ukumrecognize physically ngendlela ashaywe ngayo, kodwa isiphambano uzothi ufunda umbhalo obhalwe kuso ubone ukuthi ubani lona. Ingakho wathi uJesu asimhlukanisi nabanye abantu ngokuhlushwa, kodwa simhlukanisa ngesiphambano. Nanoma ngakhona amanye amakhosi ahlushwa, kodwa inkinga awasithwalanga isiphambano, yena wasithwala isiphambano. Kuthiwa umfundisi ushusha ku-station number 2 waphuma esithwalele yena isiphambano. Kuthiwa ku-station number 3 uJesu wawa for the first time. Lithi iBhayibheli beqeda ukuwa angithi manje usuka kuPilato ubheke eGolgotha, indlela ayilula, indlela inzima. Kuthiwa ku-station number 4 walapho kuthiwa wahlangana noMaria uma wakhe. Asitholi ukuthi baxoxani noMaria uma wakhe. Ku-station number 5 walapho kuthiwa wahlangana noSimyoni waseKhurena. Kuthiwa wafoswa ukuthi athwale isiphambano sakhe. Ku-station number 6 walapho kuthiwa kwaqhamuka umama okuthiwa uVeronica igama lakhe. Kuthiwa wayephethe indwangu emhlophe, wafika wathatha indwangu emhlophe wasula ubuso bukaJesu. Kuthiwa ubuso bukaJesu basala kuleyo ndwangu. Kuthiwa leyo ndwangu yathathwa yayobekwa, namanje isekhona inobuso bukaJesu. Kuthiwa ku-station number 7 walapho kuthiwa uJesu wawa for the second time, waqede wavuka. Kuthiwa ku-station number 8 walapho uJesu wahlangana nomama bemkhalela. Lithi iBhayibheli wabatshela omama wathi ningabe nisangikhalela mina, kodwa sikhaleleni nina namadodakazi ethu
ingubo benzelana unkatho. Ustation number 11 uJesu bambeka esiphambanweni kuthiwa badonsa izandla zakhe ngapha, esinye isandla basidonsa ngapha, kuthiwa bamhlanganisa inyawo zakhe, kuthiwa kwazisosha liphethe isipikini esingaka, kuthiwa lashaya esandleni sakhe, kuthiwa lashaya ezinyaweni zakhe. uJesu wagebela isiphambano, kodwa besingaba yini ngaphandle kwalo Jesu? Kodwa besiyophelelaphi ukuba uJesu akafanga endaweni yethu? Makabongwe uNkulunkulu owafa endaweni yethu, athi uJohn bebhala ngaye athi sasikude naye njengenhlukano yempumalanga nentshonalanga, athi kodwa yena athi wasilanda, athi wasilanda ngegazi lakhe, sesizindlalifa manje, sesikwazi ukungena sithi siyabingelela, sesikwazi ukungena endaweni engcwelengcwele. Ingakho isiheko sadabuka, nabangenamali bayangena, abangafundile bayangena, wonke umuntu uyangena isiheko. Sengihlala phansi ukalethwa, please make sure ukuthi uyangibona, please make sure ukuthi uyangibona la uhleli khona, please make sure ukuthi uyangibona la uhleli khona. Sengizothetha number 1 manje. Nangu uJesu, ama-stations abadololosa mamsamo awu-14, but inkinga khona ukuthi ku-station number 11 kumele kushiwo amazwi ayisikhombisa kuqala, because lo 3 wenzeka after. Asikwazi ukungena ku-after ungenzekile uJohn. Bukela uJesu mefika esiphambanweni, mfundisi uShushu, izandla zakhe zikanje, inyawo zakhe zihlangene, ugexile esiphambanweni. Ngamanye amazwi iweight yonke yomzimba wakhe ihlele emadolweni, because ayikho into emnika support. Every time uJesu ukuze aphefumule kayi-1, because wayephansi, kwakubizwa ukuthi azame ukunyuka kuqala. Umzimba mase uyaqonda, mase aphefumula kanye, umzimba mase ushona phansi. Aphinda aphefumula okwesibili bagumbi azama ukunyuka. Ungakhohlwa bezama ukunyuka, mfundisi uMshengo, ukhuni lungemumva, ngemumva ulinyiwe. Ngamanye amazwi ukuze aphefumule kumele ukuthi asacrifice the pain, azoyizwa ngemumva ukuze akwazi ukuthola ukuphefumula okukodwa. Esenyuka abafethu, anyuka mase amaphapho ayavuleka, mase yakwazi ukuphefumula kanye, kodwa besingayini ngaphandle kwakhe. Adonsa umoya, awudonsa umoya, awudonsa umoya, awudonse, adonsa umoya. Bakusemoya lento Jesu mayenze, ugibela esiphambanweni, ugibela ngo-9 ekuseni, usuyofa ngo-3 emini, udlala lo mdlalo wokwehla anyuke. From 9 ekuseni udlala umdlalo wokwehla, mase yanyuka adonsa umoya. Konke lokhu ukwenza
njalo ithina okwamele sizwe lobo buhlungu kodwa yena